Thank you, Jesus. Thank you, Lord God. Thank you, my God. Phezu kwentaba phansi kwamafu ebukhosini akweniphe silinde sitha imvuselele enkulu yeza phezu kwentaba phansi ebukhosini akweniphe siyathina silinde sithandaze ivuselelo enkulu yeza izamanjena ivuselelo enkulu yeza thandaza ukholwe tembulalele ivuselelo Hallelujah. Jesus. Hallelujah. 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 tembulalele Thank you, Jesus, Master. Thank you. Enkulu yeza angithatha ithuba bathandekayo ngiqale ngokuhlonipha. Thank you, Holy Spirit. Angithatha ithuba bathandekayo angiqale ngokuhlonipha umoya ingcwele isithandwa sebandla nomnikazi webandla bathandekayo kumholo webandla osifundisayo osilulekayo osikhuzayo osigcobayo nasemseni wakho omkhulu. Impilo yethu bathandekayo ipreserved. Isitha siyasicinga sisitholi ngoba sifihlwe kuye. Uyinkosi ephakeme bathandekayo. Sifuna ukushaya sangathi asazi ukuthi ukhona phakathi kwenu. Unezandla uyaphatha, uneenyawo uyahamba, unengqondo uyacabanga. Usibona ngamehlo nje obunkulunkulu bakhe. Usihleli phakathi kwethu and kuyezwakala bathandekayo
uthi inkosi yasezulwini kanye nathi asishone sonke sithi amen. Bese ngidlulisa ukubingelela kwami bathandekayo, ngihloniphe kakhulu indoda kaNkuluNkulu baba uGasela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyathanda ube simbingelela uthisha wezwi nomuntu osifundisa ukumkhola uNkulunkulu, and siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngeministry kaBaba. We learn a lot kwi ministry yakhe. Again bathandekayo mase sibingelela kuDokotela umpostoli uNyandezi bathandekayo abathwali balomphongolo nalomnyakazo omkhulu owenziwa uNkulunkulu weNtshukumo. Siyafisa ukusho ukuthi bathandekayo siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngabo ukuthi basilalelele kuNkulunkulu. Sometimes siyazi ukuthi lento uthi uyilalela uyithwala iyagulisa, kuthi belela abantu iqeda ubuthongo kuwe, bethe abantu kodwa kangcono khona amen bathandekayo, bathi abantu bedla kumnandi ivali appetite kuwena. I don't want to imagine, angifuni ukucabanga ukuthi kusuke kwenzakalana enhlizweni kampostoli uma sekusondela insuku zentshukumo, noma kusele isonto noma kusele 2 weeks before ibe khona. Angifuni ukunderstand ukuthi yini esuke yenzeka, because lento yokuthwala into kaNkuluNkulu bathandekayo idle egazini. Sometimes uNkulunkulu akanqeni nje ukuthi akuthumbe wonke, ekuthumbela icebo lakhe nento esenhlizweni yakhe. So siyathanda usibahloniphe, asibajwayeli bathandekayo. Sekuneminyaka uNkulunkulu ebasebenzisa siphakathi kwabo, kodwa we still see God. Salokhu sibona uNkulunkulu ukubona ngoba bayizitsha uNkulunkulu asinikeze zona zokuphakela inhliziyo nomqondo kaNkulunkulu. Asishone sonke sithi amen. Ngicela ningilekelelani bathandekayo, sishayile abazali bethu kwintshukumo izandla ezinkulu bazalwane. Thank you Jesus. Amen. Siyathanda ube sibingelele bathandekayo upholi bonke, mhlamba ngenza into yami bemfishane ingabinde. 5-fold ministry yonke bathandekayo asibulise ibandla lonke lika Kristu. Sanibonani ngegama lenkosi uJesu. Sanibonani bathandekayo egameni kaJesu. Abantwana baba bahlabelelayo bayazwile nje nabo babona inti abenzanga lento engiyifunayo. Enibonile? Ya ukuthi anenzanga lento engiyifunayo. Manje ke into yami iyahlupha ngoba isebenza ngento eyifunayo. Manje ke mangabanga iyona ithi lokho ikhala nje ukuthi kwaza kwangaba yiyo kodwa akasenze kanje ngoba sisenzela ukusave isikhathi. Nina ama microphone eni nizolokhu niwabambile nje. Hayi ngizolo akhona ngowabambi ngoba niseduze kwawo. Niyamazi umpostoli umbuyazi kufishane ngizokukhuluma labathandekayo. Moya ngcwele mayinginikeza umyalezo umpostoli ngithola imessage ukuthi kuNkulunkulu kukhona into okufanele ngidlulise ebandleni lika Kristu. Umoya wami bathandekayo uthathwe inkosi nje wayongikhombisa izinto ezizokwenzeka very soon. Mhlambe ezinye zazo uma sibambe kahle ngokukholwa isonto elizayo ngathi lingakapheli zibe seyiqhumile. Angazi mhlawumbe singakayivali nenkonzo zingaqhuma. Akwazeke ngoba injwa isimo, avinjwa abantu, avinjwa noma yini. uNkulunkulu wezwi lakhe methi into uyayenza. Somebody say hallelujah. Funda ntombazane yami la ngithe funda khona ngegama lika Jesu. Praise the Lord. Amen. Ruth chapter 1 verse 16. Read. Kepha uRuth wathi ungangincengi ukuba ngikushiye. Look, Ruth chapter number 1, verses number 6. Verses number 6. Yes, mine is 10. Verses number 6. Come. Wayesesuka nawomalokazana bakhe ukuba abuye esweni lakwaMowabi. Ngokuba wayezwile esweni lakwaMowabi ukuthi uJehova uhambele abantu bakhe ukuba abaphe ukudla. Awuphindela siswami abazana bebesaphumile sebengenile. Angifundela sebefike bonke manje baphelele. Read it again loud. Wayesesuka nawomalokazana bakhe. I love you Jesus. Ukuba abuye esweni lakwaMowabi. Ngokuba wayezwile esweni lakwaMowabi ukuthi uJehova ubahambele abantu bakhe ukuba abaphe ukudla. Ngifundela Luke chapter number 1 verses number 16.
U16 ukuLuke. Thank you, God. Chapter 1. Luke chapter number 7 verses number 16. La ngithe ifunda khona Michael. Verse number 16. Thank you, Lord God. Bafikelwa ngukwesaba bonke. Bamdumisa uNkulunkulu bathi kuvele umprofeti omkhulu phakathi kwethu nokuthi uNkulunkulu ubahambele abantu bakhe. Last sentence. uNkulunkulu ubahambele abantu bakhe. Last sentence. uNkulunkulu ubahambele abantu bakhe. Last sentence. uNkulunkulu bakhe. If you khona indlela shout last sentence, my daughter ngishumayela now. Memeza last sentence. uNkulunkulu ubahambele abantu bakhe. Shout it louder, my girl. uNkulunkulu ubahambele abantu bakhe. Isikhathi esikusona sengizokwehla mpostoli. Isikhathi esikusona sisesikhathini semvuselelo enkulu yokugcina. Kunezinto uNkulunkulu angeke ayeke ukuzenza. Okay, ngisho kanje, angeke avume iqilongo likhale khandoza salamaya kuhamba ibandla lakhe zingenzekanga. Akuzokunqaba ibandla, kuzonqaba uNkulunkulu umnikazi walo. Angeke avume ukhala iqilongo ibandla lakhe lihambe singakabonakali. Lesho mayukuzwa naye. Oh, ngizwe izulu laphakade, ngizwe izulu ephezulu. Le bathandekayo ayidingi indoda, ayidingi umprofeti, ayidingi umpostoli. Oh, wathi ngishumaye, ayidingi ngishingilosi ukuze yenzeke. uNkulunkulu uyithathile ezandleni zabantu wayenza yaba ngeyakhe. Izokwenzeka ngoba uJehova umnikazi wayo. Jesus. Imvuselelo enkulu yokugcina angisho kanje. uSathane akekho kwenye akanayo enye task, if I can say that. Kodwa into ayithakethile shoneko uthakethe umdumo omkhulu wokugcina. Ngoba iira isizini asikuyo isizini yevuselelo enkulu yokugcina. Mase khala icilo manje isitha sizama ngamandla so onke kulingosa ukube it stop this great wave yevuselelo. As a result, the Lord said to me, Apostle, uSathane ukhiphe ama demon akhe nama agents akhe awathemba ukwedlula onke ake wawadedela before. Uzama okhomiya ukuqisha umlilo wemvuselelo, because devil understand ukuthi imvuselelo enkulu isho ukuthini kuye na kwi kingdom yakhe. Amashanda yakatha kunabantu abangama main targets. uSathane athi, do not let this one move. Ngoba meke wa move lo. So, othi ngishumayele kanje. Kunabantu abaphethe ihlonti zomlilo zemvuselelo. Akuyakuthi la befika khona balayithe umlilushe. La befika khona balayithe umlilushe. Uthi uma ingcola ngisho
ukuthi labo bantu njengoba ngikhuluma nawe ba-undergoa ikhatha enzima. uSathane uzama uku-oppress impilo yabo nokucindezela into uNkulunkulu azoyenza ngabo. Khona isimemezelo ngizosenza very soon, ngiyasizwa. Khona isimemezelo ngizosenza, ngiyasizwa. Kunabantu abatargetiwe. uSathane athe, I was a soccer player. Okay, yes. I was a soccer player. Masiye grounding, siyodlala, sidlala neteam. Siqale sibheke ukuthi le team esidlala nayo idlala kanjani, idlala ngobani, obani kubo ama players awukhiye. Lama players athwele iwin yale team. Mase sikoxa sodwa eceleni. Sithi lalelani guys, as much as we are busy simaka abanye kodwa gadana number 4 no number 3 no number 2 uma ningabanikanga indlela yokudlala le team izofeyila. Singena nje grounding ucoach usitshelile ukuthi kunama key players wona angathi masiwayekile izinto zenzeke. Kodwa ngishumayele namhlanje kwasangathi amanye ama key players evuselele enkulu ahleli phambi kwami la abhekana nezimo, abanye bayakhala kodwa ngicela ukukutshela enye yayinhlupheka sibhekana nazo. It's not because of our disobedience, it is because we are targets. Uyazi ngifike lapha ngifinyela kuyipoint umpostoli la ngasaba judge khona abantu ngehlupheka abadlula kuzo, because ezinye is true ukuthi ungenzeka mhlawumbe ungalaleli asimbeke eceleni kodwa umoya ingcolo uthe ubunzima obuningi abazana abadlula kubo ingoba uSathane ezama ukucindezela, uzama ukucima umlilo. Kodwa nginesimemezelo engizosenza maduzana, uzama ukucisha umlilo, uzama ukucisha umlilo wemvuselelo. Lithi iBhayibheli ngeenkhathi zabapostoli uHerod wakhipha isiyalezo sokuba hlushwa abathile bebandla. Wenzani umenza njalo? Wayizama ukucima imvuselelo, ezama ukucima umlilo. Kodwa nasi isimemezelo siyangifikela ukuthi angisho ukuthi the devil is a liar. uSathane unamanga, uNkulunkulu akushilo uyakwenza. Revival is not a man-made thing. Into engakhandelwanga ngumuntu. Into uNkulunkulu this time akafune support yandoda. Malithi iBhayibheli uNkulunkulu bahambela abantu bakhe ukwenza noma kukhona abavumile noma bangavumanga. Ngoba uNkulunkulu before ahambe kufanele afake isignature ngebandla ukuthi unguNkulunkulu. Hayi kodwa nithuleleni bathandeka. Sayina ngebandla ukuthi unguNkulunkulu, ngoba amadimoni acabanga ukuthi siyafana, oNkulunkulu bafana, ethi nabantu bacabanga ukuthi oNkulunkulu bafana. But the time has come where uNkulunkulu wethu ezosayina ukuthi yimi kuphela uNkulunkulu. Asibambeke uze kusheshe kuthandazeke. Oba ngifuna kuyishumayela kanje lento because indlela engifuna siphume ngayo ngifuna sebese siyibambile. Number 1 church. uSathane uzovusa ke amanye ama-agents amanye uzowatshala even in the churches. Awafake emabandleni. This is what the Lord is saying. Abanye bazongena la kanti bakwi-mission. Abezile for ukuzokhonza kanti bakwi-mission. Umsebenzi wabo omkhulu ukuthi batraine behlisa amandla mase betarget abathile. In our local churches, angisho bazali bamdasambe sisola abantu abangena, but I want to tell you kunabanye abantu abasayina icovenant, abasayina isivumelwano nekingdom obumnyama, and baqashiwe ukuzama ukucisha umlilo. And I was praying, crying to God that Lord, we need something. Immediately when I was praying,
In the realm of the spirit, I saw a great army of prophets. Ngabona impi evutha umlilo yabaprofeti. Uma ngibheka wathi umoya ingcwele babhekisise kahle. Laba abaprofeti obabonayo akubona abaprofeti bomthandazo kodwa kangcono kuno amen la. Ungabona abaprofeti bomthandazo bevuka kodwa liphi ibandla. Ngabona abaprofeti bomthandazo bevuka. Bavuka kuma local church, bavuka wherever kuma conferences. I saw the army, an army of prophets. Baphakama abaprofeti bomthandazo. Then kwasekuma izimpi ezimbili. Ngabona icamp yesitha enikezwe assignment nemandate yokuba bacishe imvuselelo. Ngabona on the other side impi enkulu yabaprofeti befilled by the Holy Spirit. Begcwele umlilo. This is what I saw. Uma bevula umlomo egameni lokuthandaza ngangcono kuno amen. Mabevula umlomo egameni lokuthi bayathandaza. Uma bethi baba, I saw emlonyeni wabo kuphuma umlilo, kuphuma amandla. Uma bethi baba, kwaphuma inkazimulo yangaya kubazalwane yayo atheka impi yobumnyama. I saw impi yobumnyama iflashwa abaprofeti bomthandazo. Kwathi kumemezele vuka mprofeti wokuthandaza vuka. Jesus. Kuke batiso izunima kushe adala zetindo otus. Thank you, Jesus. Grindoya ataso mahaya tesha. Uzunaya atela hatos. Uriko posa tamayaka. Zonte atash. Hallelujah. Ala makapatela masuna badala. Ila kama shoto. Hallelujah. Ngabona abaprofeti bomthandazo bephakama ngalesikhathi bethi gobhotole makadala zondo gobhoteshe iproduna sondala kadela amajoka phuka ngoba an army of prophets anointed to pray. Hoi to high. Uri okoya kash. Wathi umoya engcwele kimbazalwane ungabusakhala my son, ungabusalakhala khona abantu akubagqobile. Devil is the liar. Devil is a liar. Usatana unamanga. Batana bam kunesha niko dizo putilando se atahando si ulina handa litota tesete sunenenda uho sheli kapatula makadesa itelelele sototo sondi Kushata talababa basa. kotona ma Kalaboshane. Nana sasabelela ningenayo ibackup yabantu abathandazayo. Nana sadumisa singenayo ibackup yabathandazayo. Umoya ingcwele ukubonisa impi yabaprofeti bomthandazo. Horiamando shelabasi. Hezula. Spirit bakwazi ukusenza ngisho inalithi. Kamaya dosela. Ukamanda lababoshe. Pastor Rathebe ngidabukela ama-agents kasathane, ngidabukela bonke abantu abavuma ukusetshenziswa usathane ngoba liyaphakama ibandla. Shamando Kosea. Liyaphakama. Ulokamanto yadose. Liyaphakama. Shalala Mokosea. Bahambela abantu bakho. uNkulunkulu bahambela abantu bakho.
ngeke iphinde inkonzo ibophe, Ushababasakataya. ngeke iphinde inkonzo ibophe, Imanakasile. ngeke kuphinde kube ordinary ukuhlangana kwethu. Lababosha. We shall see miracles and signs. We shall see wonders. We shall see miracles. Sizobona imangaliso. Uliaka. uNkulunkulu uvusa abaprofeti bomkhuleko Mazuya. because abantu engibone beshanela lempi enkulu. I was still crying. Ngithi Nkosi so struggling until when? Mdunga wathi umoya engcwele kumina, don't cry anymore. Let me show you ukuthi nginani in store. Ngabona iarmy yabaprofeti bephakama. I told myself, laba baprofeti uNkulunkulu enkathi eqhubeka ebanyusa. Ngabona into ebhalwe into ethi prophets of prayer. Ngathi abaprofeti bomthandazo. Wathi umoya engcwele njoba sengikhenklisha imvuselelo ngelayitha nje. Sengibagcobile already. Uthi abaningi babo ba undergowe ikhathe engekho right. Wayisetha ngoma entshukumene epulpit. Ngimemeze phezulu kwabo. Ngithi isikhathi manje sokuba sikhohle ngasamuva kwesilulelo kokuphambili. Wathi umoya engcwele khohlwa. Devil is a liar. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Iyaphakama kaSomandla. Hallelujah. Iyaphakama. Hallelujah. Iyaphakama kaThixo. Akehle epulpit kanje ukuze kwehleke. Ngoba ngenzele kwehleke epulpit. And the Lord said, Baba, immediately ngibona le move. Angikaze ngiyibonte nje. Listen to me church. Angikaze ngiyibonte nje. Into oqala umoya engcwele ngibona eyibuyisa. Like ngathi uthi bipheshetha umoya. Laba abantu abayekanga. Bami babheke icamp yobumnyama. Mabevula umlomo kuphuma umlilo, vula umlomo kuphuma inkazimulo. Mabevula umlomo kuphuma amandla. Wayisethe umoya engcwele laba ngibagcobile ngabamisa. Angeke bayiyeke lento. Ubusuku nemini. Angeke bayiyeke lento. Until icilongo likhale. Uthi lalela abezukwenza ngamandla abo. They have tried and failed. Bazamile bahluleka. Usethi umoya engcwele ngehlele phezulu kwabo. Hayi ngizokwehlela. Uthi ngehlele phezulu kwabo. Ngabagcobela ngabamisela ukube babe ngama gap standers and pray for the move. And pray for the move of God. This is what I saw because this one angisho mali ngayimention. Baba into engiyibonile lento lokhu iqhubeka kanjalo. Ngabona into engase ngiyibona. Ngabona a glory inkazimulo yobunye nothando engakaze ngize ngiyibone ebandleni. Glory of unity and love. Ngesikhathi beqhubeka kuthandazwa ngoba abantu abangokhila ilama prophet bomkhuleko. Others they are fasting, they are praying, abayeki. Umoya engcwele ubanikeza, what is this? Ubanikeza ama what? Uyabanikeza ama mandate noma ke uyaba mandate noma ngasho ngasizulu kanjani. Ubanikeza izinto okufanele basebenze phezulu kwakho. Phambi kwabo kuspina njengesonto so. Kuvele kuma into la phambi kwabo. Bengavele kuma abapostoli babathandazela. Ngesikhathi bebakhulekela umlilo uyehla ngamandla. Kuphinde kuphenduka isonto. Kume omama babakhulekela. Kuphenduka isonto. Kumama ama worshipers babathandazela. Kuphenduka isonto. Kumi youth bayithandazela. Ayikho into abangayikhulekeli. Yonke into abayishoyo. Yonke into abayishoyo izulu liyayihlonipha. Ngabona iunity engakaze ngiyibone. Ibandla la bonda la glue la iglue nje. Ngabona kufa icompetition. This is what I saw. Ngabona kufa icompetition.
ngabona kufa umoya wokungathandani. Ngabona umoya engcwele ngikhombisa ibandla ngasomisa isikundisa sithini ibandla licomplementana kuthi siphe sikuwe umuntu omunye athi yes esupport isipho somunye nomunye esupport isipho somunye. uSatan, listen to me, into engiyibonisa uNkulunkulu, I saw what umoya ngcwele, I want to show you something uzubona ukuthi inkazimulo yobunye inamandla kangakanani. I saw devil ezama ukuyonqamula phakathi kwebandla ethi uyalidivide. Mathi uyasondela ufica bonke abasekho khona umuntu oyi1 afrustrate ukuthi hayibo le crowd ekade iningi la inconfusile namhle ibamba laba abantu abaningi kade belabashonephi. Mangembheka lo muntu angikwazi ukubona ukuthi uyena abani kulabo abaningi bebesele, but ngabona nje structure somuntu oyi1 and devil failed. Walokho around kanje ethi ufuna ukubadabula umehlehle yakude ababone bebaningi methu uyasondela eduze kuvele kusala umuntu oyedwa. Khona isimemezelo umoya ngcwele uthi angisenze manje uSathane ngeke asaphinde alidabule ibandla phakathi nendawo ngoba sinjengomuntu munye sinhliziyonye simqondo munye. Devil will never use my brother to destroy my ministry. Angisho ngesizulu uSathane ngeke asakwazi ukusebenzisa umfowethu uqeda iministry yami. Because ngibona umoya ngcwele ebumba ibandla laba into eyodwa. Sengithandaza ngithi inkosi bashone ephi laba bantu. Wathi son ngicela ubukisise kahle. Ngathi bophi la bantu bebaningi wathi bukisisa kahle. Mathi ngiyabukisisa kulo ngathi umuntu oyedwa yibo. Bavele bahlangana bafoma into eyodwa. Three okusengiyaphuma. Three ngishiyathi ngiyakumenshina ngushumayeli lokho. Three ngabona a great harvest of souls. Igama elithi truth iqiniso. Ngathi inkosi ithini into yabo neqiniso. Wathi laba ngibavusele ukuba ba defende iqiniso. They shall sit bame babheke ukuthi iqiniso ne doctrine eqinisile ayimuva. Usethu umoya ngcwele ngibagcobile ngogcobo le lion bazobe benesibindi like a lion. They shall stand for the truth. Wayisethu umoya ngcwele kimi akasekho umuntu oyophuma phakathi kwebandla. Bayeka ama false prophets angihlangana nabo. Bayeka nalabo abanye abakhulu. Akekho umuntu oyokwenza isifundiso esuka ebandleni. Le council na le team nalama pillars. Uma isifundiso swakhe sidala unyakaziso ebandleni. Ngesibindi engibagcobe ngaso nengibanikeze sona. Bazobe benamandla okudonsa umuntu okhulumayo nofundisayo. Bethi hlala phambi kwethu akusichazele ngesifundiso sakho. Ngoba sizwa mbuyazi uyayishintsha into kade uyishumayela. Sizwa sangathi sokukhona okusha osuku-eda awukwambule kithi singakakudedeli uyokushumayela abantu ngaphandle. Izwi labo lizobe line authority in a way that akekho umuntu ozobe engekho ready ukubalalela. Futhi bambani lethu sithandaza. Futhi bazobe bengenandaba nokuthandwa. Abantu abazobe bengenandaba nodumo. Noma uyabathanda noma awubathandi noma uyahambisana nento abayishoyo bazoyisho into abayishoyo begcwele amandla kaMoya Ngcwele. And iorder ebandleni bazobe bedefend iqiniso. Number 2, be maintain iorder ebandleni kaKristu. Ngoba umdumo wokugcina is not just iwave nje kuphela, but ibandla libuyela kwiposition. Ibandla lima la uKristu alifuna khona. Ibandla libuyela ifundiseni zezwi. Ibandla bonke abantu abagcwele what is this? Abagcwele imganekwane ama gimmicks. Le team egcotshiwe izobe inamandla okuba challenge.
and tell them lento ikhulumayo uma ungayiyeki sizoma ngeauthority uNkulunkulu asinika yona sime public sithi imfundiso kaNoyibani bani thina njengoba uNkulunkulu esimisile njengeyinsika asi approve senzela umzalwane oyithathayo ayithathe ngokwentando yakhe kodwa thina as a team noma njengabantu abagcotshwe uNkulunkulu to stand for the truth we don't approve it. Babrethebe izophela lento yokuthi wonke umuntu ushuma into ayithandayo. Anything that is going to divide the church, God is shorter, Maka Shanta. Anything that is going to divide the church, noma ngayisifundiso, noma ngayintshumayelo, noma ngayisampulo, umuntu osikhiphayo uzoba accountable manje. Siphelile isikhathi sokudlala. God is at work. When Jesus revealed this to me, uMujesu embula lokhu kumina. Ngaleso sikhathi ubuso bakhe bushintshile. Akubanga kusaba yilo bekhuluma nami ngi-excited, ekhuluma ngami into enkulu nama miracles. Uthe esefika kuma pillars, ngabona ubuso bakhe bushintshe. And ngasensa ngisho ebusweni bakhe ukuthi this thing inhliziyo yakhe. I said, son, I'm going to anoint pillars. Because do you know what is imvu zami? Zinjengomvu engenamalusi. Wonke umuntu une access kuzona. Wonke umuntu ofundisa into ayicabangile uyithatha yoyinikeza abantwana bami badla yona. Wathi yazini uganga lukho. Oh my God. What ngakho uganga, I'm repeating the walls. What I'm going to put men and women of God. Lento ayizokwenziwa amadoda. Ayizokwenziwa amadoda kuphela. God is going to anoint men and women who shall stand and defend the truth. Njoba sishumayela kanje sijuluke kanje. Bazane bami. Njoba sishumayela sijuluke kanje. Sicabanga ukuthi noma yini esingayisa kubazalwane because siyazi asikho accountable. Umoya ngcwele uthi kimi mama, abantu abazana abaningi balinyazwa izifundisa inhlobo nhlobo. Noma kuthiwa umuntu ukhipha into right, uma idivide ibandla linyakazisa, fanele simbuke, simdonse, simlethe simbeke la. Sithi mzalwane ungwakithi awusichazela ngoba uma singenaso isambulo sonto yakho thina isidida. How much more abantwana esibalusayo? Awuzela usichazela. Ngichaza into ikhanyekini. uPaul akavelanga washumayela kwabazizwe lithi iBhayibheli oPeter noBoJohn noJacob bamlulela isandla sokokunene bathi bhuti ungaphuma uyishumayela lento kwabezizwe sesizwile iyafana nesishumayelayo. Last part then umoya ngcwele bathi kodwa hallelujah hallelujah hey uNkulunkulu umoya ngcwele hallelujah hallelujah. Bamnyandeni kube nginasikhathi ngabe ngiguqa phansi ngamadolo. Bapostoli ngabe ngivele ngiguqa phansi. Ngithi bafowethu let us defend this thing. Let us defend this thing. Akusazi ukuthi sofa kanjani. Uma kwakuplan ukuthi sofela ukukhulumela iqiniso, that's fine. Let us die for this thing. Moyingcelo kwayimpulo wathi don't forget lento lama microphone nowathwala ezandleni ezayikade ibulewe enegazi khona bayifela lento. Abanye banqunywa amakhanda bashawa ngamatshe abanye bafela bevalule kuma container balokhelwa kungangeni ngisho umoya bafa bancibikala baza bafela khona. Mabe kodwa listen to me, before they died bahand over microphone ekuthini siyibamba nje inama spots egazi lokubulawa akakaze lento ivele imnikeze umuntu ifame umuntu a celebrate every corner mase simele yona ngqo vele izosivusela izitha. uNkulunkulu umoya ngcwele uyangitshela nje manje ukuthi bazalwane bami kuzovuka izitha ezabantu abanye. Bazalwane bami lento yokuthenga uzama ukukhanda friendship with everyone isikhathi sawo siphelile. Let us stand for the truth. I died for this thing. Fanele singabe sisasaba amagagu akwazi ukukhuluma. Asilaleli content sibuthi lo muntu uphetheni. Lento eyethu
uma ngeyona ethe ngiwakithi bazalwane, don't fear to call me in order. Mase ngishumayela into engasafani neningazi ngishumayela. Angisho idimension entsha, angisho irevelation entsha, angithi nilwe nemove kaMoya Ngcwele nokusebenza kwakhe. Ngisho ukuthi sidisene, mase nibona umpostoli ubuyazi into asayikhuluma. Isi out, call me and sit down. Apostle, we are not fighting you. You are our brother. But sinike clarity. Sikuzo usuphusha lento ethi ithini into yakho. And fanele ngiexplain uma ningasitholi isambulo sayo, ngihluleke ukuyichaza kini, ningangivumela kanjani ngiyongena emvini pho. Fanele nenze an official statement. Nithi bazalwane, simi njengabafundisi, sisho an official statement. Brother so and so is our brother. But lesi sifundiso sakhe sithi asisupport. So that abantwana bethu bazi ukuthi obaba bayisupport lento. Ngathi siyefa. Kodwa izikwenza umuntu le uMoya Ngcwele ozoyenza. Last part but not least, Barbara Thebe ngiguqe ngamadolo mawushumayela ekseni. Wathi uMoya Ngcwele, this is what the Lord have said. Into engizoyenza ngizobuyisela ingcebo ebandleni. And what into engizoyenza manje, I saw ibandla lipossessa izinto eziningi. And ingcebo eningi izongena ebandleni. Barbara Thebe, he's a very prophet. He's a prophet and a man of God. Listen to me. Why said to Moya Ngcwele, give me, please tell the church. Ukuthi bazi ukuthi ingcebo eyokuseva icebo lami akuyona yokubhosta. Why said okwesibili ubatshele bangayikhonzi. Bangayenza uNkulunkulu. Bangayenza uNkulunkulu. Because ngiyabahambela ngesinkwa. Why said to Moya Ngcwele, imvuselelo ukuziflowe ama ufuel noma yini upetrol ukuthi gijima. Wathi uMoya Ngcwele ngizoletha ingcebo endlini yenkosi. Kunabantu Barbara Thebe abazogcotshwa uNkulunkulu babe ngama kingdom financiers. Labo bantu labo abenze inhlonze eziningi. You will never see them bephethe microphone, angeke ubabone bephethe mic, angeke ubabone mhlawumbe begijima beprophet, angeke ubabone ubathola bami kwispace bahleli phansi. Zwabo ukubuka igap evulekayo ebandleni edinga isilver negolide. Mase behlehla bayovala isikhala. uMoya Ngcwele usengiquotela into engakaze nginake eBhayibhelini ukuthi kuyiministry kaJesu kwakunabantu besifazane abangavele abashona amagama abo. Lithi iBhayibheli babe sethimini yeministry kaJesu. Umsebenzi wabo kwakuthi bakhonze ngempahla yabo. So that's why iJesu iministry yakhe yagcwala umhlaba wonke same time. uNkulunkulu wavusa ama kingdom financiers. Wavusa abantu abathi nje Apostle Nyandeni sicela uthandazele enye into. Webazalwane niyamajina uma engasathandazeli engasayihluphi nje ngeindleko nama cost Intshukumo SMS challenge sokuthandazela Intshukumo kuphela engena frustration yokuthi Intshukumo izoflowa kanjani iconference elandelayo because God usevele wavusa abantu abawu4 abawu5 abazoba bamsurround but we support umyalezo ohanjiswa Intshukumo ngoba kwesinye isikhathi mawugeje ukusupport umuntu vele usupport umyalezo ngco. Angazi ukuthi izathu sakho ngayini mawubona lento mawugeje ukusupport umuntu support message. People that will say Apostle we are supporting umyalezo ohanjiswa Intshukumo. Intshukumo is changing people. Intshukumo iphilisa abantu. Intshukumo ivusela abantu abanye base give up sebecabanga ukuyibulala. But Intshukumo is doing wonders. We are standing singama kingdom financiers. Abantu abathi umnotho wami umnotho wokuthi ngiprovide umbuso. uNkulunkulu into anginikeze yona ngizokhonza ikingdom. Nguthatha umbuso nguphakamisa. Listen to me, ngiyazi obahleli kanje wonke umuntu contending ayicabangayo. Kodwa uthe uMoya Ngcwele kukhona abantu engibagcobile engibavusile. What listen, labo abezukuhlusha abezukubanjwa umpostoli abezukubanjwa umpostoli umbuyazi wathi mina ngizobahambela
khulumela nabo. Abanye njengoba ngihlela umoya ingcolo ubhizi uyikhuluma nabo. Ngizokhuluma nabo. Ngixoxele nabo ukuthi yasithini. Do you know ukuthi ingcebo ngakunikeza yona ngakunikela ini? Ngakunikeza ukuthi umbuso wami uphakama. Sesiyathandaza. Kontethe emoyeni wami sathi uNkulunkulu engasilekelela. Wonke umuntu abambe ikhona lakhe. Kodwa abaphehli bodweshu. Abaprofeti bomthandazo. Ngicela ukubuyela kubona ngithandaze ngabo kanje. Umoya ingcolo uthe uzoletha ngisho izinto eziqashile. uNkulunkulu ahamba oyihlebe ayobahlebela abantu abayizithenjwa. Uzogijima uNkulunkulu abahlebele. Abantu esothi sikhonza kuleza kundala. Abantu azothi sila endlini kubona kuyona inkonzo yokuqala ireplay le. Asaningizweni? Abantu esothi sizohlangana sizokhonza la kube ireplay kubona. Babuka into esidlalile kudala. Ngoba uNkulunkulu uzobaxoxela iconference ngolanga la ngolwesihlanu ngoba siyabuyela ku Friday ma. Ngolanga lo ngolwesihlanu abaxoxela ukuthi yini ezokwenzeka. Abaxoxele kuyimana ekseni. Abatshela ukuthi this is what is going to happen. Abatshele kwi-main session le yamanje. Abatshele this is what is going to happen. Ukuze ngisurprise into uNkulunkulu enyazoyenza kwesisikhathi uNkulunkulu uzobatshela nanokuthi umpostoli Rathebe ozobe eshumayela kuyimana yini azobe igqokile. Izophela nya kudala mazuna masha iyaphela nya siyayingcwaba namhlanje njengoba ngemla siyayingcwaba lento ukuthi kuwo wonke umuntu osendlini inkonzo eyoqala ngqa imessage eyoqala ngqa sizothi shumayela sikhonza sihlabela sidumisa kukhona ababukana emehlweni bathi uNkulunkulu ngicela ungichazela kanti unjani umthetho wakho ngoba yiyanqo asiphakame sithandaze. Bayathe uNkulunkulu ophilayo. Bayathe wena ukukhuluma kwakho kunjengokuhlokoma kwamanzi amaningi. Dumiseka kuzokwazeka ukuthi wena uNkulunkulu. Kuzokwazeka eMpumalanga, eNtshonalanga, eNingizimu, eNyakatho, rapapapapa, ripokotokosaya, ripaya lahoteya, siya namukuteya, kuzokwazeka kutimuku takamaya lipohonda yanaha zima kuteke pahada lima yanahada lima kuteke papa kapapa rapapapapapa wankulunkulu kaIsrayeli wena holipi yakho emini ngensika yefu ebusuku ngensika yomlilo yiso lesisikhathi sasifikile yiso lesisikhathi sasikhona namanje makwazeke ukuthi wena uNkulunkulu ophilayo nebandla lakho ulifungele ngoJesu negazi elachitheka awuyikuvuma angebandla lakho awuyikuvuma ngefa lakho isikhathi nhlali kaNkulunkulu lalelana kunemendeya zipha kuthelemaya lima kudaya nalowo makavuke ebuthongweni nalowo
inkosi yena yedwa mikhathila sitha la hande yemoshana ziyalamusha. Siyabonga Nkosi ukuthi wena uyahlumelelisa amandla. Ababuthakathaka uyabavusa. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi namhlanje lolu suku aliphinde lifane. Siyabonga ngamandla akho amakhulu kule ndawo. Siyabonga Baba. Malidukisa lona lodwa igama lakho. Kungabi bikho umuntu ozithathela udumo. Kodwa igama lakho lona lodwa. Igama lakho lona lodwa. Igama lakho lona lodwa. Lithola udumo. Take your glory, Father, in Jesus' name. 10 seconds. 10 seconds. 10 seconds. 10 seconds. Bayede Nkosi engcwele. 10 seconds. Bayede uNkulunkulu onamandla wonke. Bayede dwala lensindiso yethu. Kubani onjengawe weNkulunkulu emini? Kubani onjengawe weNkulunkulu emini? Kubani onjengawe weNkulunkulu emini? Kubani onjengawe weNkulunkulu emini? Ukubayede wena wedwa Thixo ongcwele. Ukubayede wena ukhazimulayo. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla. Ukhuluma kahle phakathi kwethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Kuzokwenzeka njengokukhuluma kwakho. Baba wethu onamandla wonke. Abashamandose. Ulilonga. Ulilonga. Siyazinqiba izikreqe zikamoya. Uhamba nathi. Siyabonga. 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 Jesus. Makataraboja. Rikaboshikasa. Mokolipa. Repasha. Mokoshata. Wawunamandla kunathi wasehlula. Nanamhla uyasehlula. Masote.